Sesiphinde sasikhula isilile endimeni kaMaskandi, lokhu kuze emveni kokuba ukufa sekugadle kwaphindelela futhi kwadlula emhlabeni nomunye wabaculi bakaMaskandi. Mbukeli we-Primecast Africa TV sakubingelela mina elami igama nguLethu Kuhlengwa kaDladla. Kanti udaba esibikela lona udaba olungeluhle nokuyilona eselithe lashiya abantu abaningi bethintekile enhliziyweni nasemphefumulweni, nokuwudaba-ke oluqinisekisa ukudlula emhlabeni komunye wabaculi bakaMaskandi, uMnumzane Busani Ntshebe Khuzwayo, nobephinda beke ngumsunguli weqembu lezingane zoma nokuyelinye lamaqembu asenesikhathi abakhona endimeni kaMaskandi. Kanti indaba ebese ivela ukuthi uMnumzane Khuzwayo wedlule emhlabeni esesibhedlela saseDandi nobe kuyilapho ebethola ukulashelwa khona. Kanti ubese kwenza kube umunyu kakhulu kubathandi bomculo kaMaskandi kanye nakwamanye amaciko ukuthi ngesikhathi esingakanani noma ngeviki eliphelile endimeni kaMaskandi bebekade befihla-ke umama uDumisile kaManana Mthalane nobe ngomunye wabasunguli beqembu leMithente nokuyelinye lamaqembu kaMaskandi lithi alifane naleli leqembu lezingane zoma ngokweminyaka lisendimeni kaMaskandi. Kanti-ke mbukeli we-Primecast Africa TV silokhu sidlulise njalo-ke amazwi enduduzo emndenini kanye naseqenjini ley'ngane zoma nakubona bonke abathe bathinteka ezinhliziyweni. Uma ngabe uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa uncofoza u-like, subscribe, follow ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo.